Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babutsi bantu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi siyambonga ngendlela emangalisa uNkulunkulu wethu siyamdumisa. Nangalolu suku oluhle kangaka siphe lona. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sivumo lesi sisinikeziwe ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Omunye wathi kimi iphini yebandla hayi angazi ke mina ukuthi makuthiwa iphini yebandla kuthiwana angazi kodwa engikwaziyo ukuthi isivumo. Khona isivumo sikaPetro eBhayibhelini. Yazi isivumo sikaPetro eBhayibhelini sithi asifane naso lesi. Kodwa ke lesi asona sibizwa ukuthi sikaPetro. Isivumo sami nawe uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Awuma uvuma uzosindiswa. Siphinde lesi sivumo kuthiwe zonke izilimi zizovuma zithi uJesu Kristu inkosi. Kube inkazumulo kuNkulunkulu Baba. Mawuthi uJesu Kristu inkosi, give all the glory and the honor to God the Father. uNkulunkulu Baba. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Besisempela sentweni sinempela sonto ebibhizi kakhulu. Besikhona le eDuffs Road. Ngibonge kakhulu bonke abafikile eDuffs Road, ngiyabonga. Thinta abantu obubamemile eDuffs Road. Bathandile. Bafuna ungena ekhaya lezwi. Wena nje obayekayo. Fakana abantu baseDuffs Road ekhaya lezwi bafowethu. Aligijime ivangeli, aligijime izwi likaNkulunkulu. Sibonge kakhulu baba uThabo. Siyabonga baba uMkhathini nethimba lakho lonke. Sibonga umama singayeki ukumbonga ngoba kunesisho esithi indoda ephumelelayo ingoba isekelwe unkosikazi wayo. Siyabonga kakhulu mama Ukhoza. Sibonge ke yonke iteam obusebenzisana nayo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Siyabonga kakhulu. Siyamkhola uNkulunkulu uzoqala umsebenzi emaduze lapho eThekwini. Uzoqala umsebenzi emaduze eThekwini. Maningi amasosha akhona lapha. uNkulunkulu afuna ukwasebenzisa kuqala umsebenzi. Maningi amasosha. Ake ngishiye kanjalo. Ayazi abonje ngikhuluma nje ayazazi uyasho unembeza. Ngathi ngelinye ilanga ufuna ngempela ushumela usuhlezi wheelchair ngalenkani yakho nayo uyokushaya phela uNkulunkulu. Ufuna ukushumela uhlezi wheelchair yini? Ayike asidlule lapho. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Sisemkhosini ke bafowethu. Siqalile umkhosi ka12 days. Sisemkhosini ka12 days. Uma ungawuqalanga wena namhlanje uma ungawuqalanga namhlanje ukuphundulile vele ukhohlwe. Wazi ukuthi uma ubamba wakho u12 days ubamba wakho awuhambisani nathi. Awuhambisani nathi. Isho ngawuqala kusasa kodwa asihambisani. Zibambele nje umkhosi wakho nathi sibambele lo wethu esiunikwe inkosi. Siyambonga uNkulunkulu. Ngibonge bonke abanye ebebesemkhosini, abanye baphuma namhlanje, abanye baphuma izolo. Baningi abantu asebekwazi ukuyibambela umkhosi asebekhulile kumoya. Kuyangijabulisa lokho ngendlela emangalisayo. Khulani bazalwane kumoya. Ngabamba umkhosi ngoba umenyezelwe uba uNsibande kuphela. Nawe ibane yakhe imkhosi ozibambela yona ufuna izinto zakho kuNkulunkulu. Sizithola ngokungena emkhosini. Sisekuwo ke lo mzuzu wokubonga ngakho konke okwenzekile. Udumo lonke luya kuNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke siqale inkonzo yethu. Siqale inkonzo yethu. Nakho kunye angibonge bazalwane, ngiyabonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu anibusise izinto enisinikeza zona ngokuhlukahlukana ukuya ethunjini imifino abanye bafuyile. uNkulunkulu anibusise. Amanye abafuyile amaqanda. uNkulunkulu anibusise. Size samiswa endleleni sibuya le. Kunomunye umzalwane naye futhi ethi ngeke ngisale. Yasenibandla elinikelayo. Hayi ngoba ngifuna ninikele kodwa ngoba ngifuna kube khona okuyobalelwa kuwe
kwelizayo. Amazwi la kaMpostoli Paulus wathola kwabaseFilipi uthi akusingoba ngihluphekile noma ngifuna ninikele, kodwa ngifuna ube nento eyobalelwa kuwe kwelizayo. Ilokho kuphela. Bafowethu, sambonga uNkulunkulu ngani ngakho konke enikwenzayo. uNkulunkulu anibusise iminikelo eniyenzayo yokudla neyalokhu nalokhu enikutshalile nenikufuyile. Hawu, uNkulunkulu anibusise, anibiyele kwande lapho nithatha khona noma yini obeka isandla sakho kuyo, uNkulunkulu ayibusise. Singabakhohlwa-ke nokho abawutholile umkhuleko wabo abangenisa iminikelo ezinhlobonhlobo. Siyamthemba uNkulunkulu, konke kuzolunga, kuzohamba kahle, ziyakhiwa izindlu. Njengamanje-ke nginibeka esithombeni, ngisasusa bonke abantu abazungezile indlu yokukhonza. Ave kunzima, hayi kufanele nginitshele bafowethu, kunzima. Bayadula abantu, bafuna imali abantu. Bayadula kodwa angina-chance, kufanele begudlukile, basidedele, sakhe imall yasentabeni yezwi likaNkulunkulu. Angazi noma ngizweleni, imall yezwi likaNkulunkulu esentabeni. Siyamkholwa kuNkulunkulu, kodwa sizuyeka ukwakha ama-branch. Cha, hhayi asizuyeka ukwakha. Ake sidlule nje kule mgodi besiphuma kuwona ukuvulwa kwezindlu nokunye, uzobona wena uNkulunkulu usemsebenzini. Hhayi futhi kancane kakhulu, uzokumangaza. Kanti lo Nkulunkulu unjani? Wamangaza abafundi emva kwesivunguvungu, uJesu esethulisile umoya nolwandle. Bathi kanti lo ungubani? So lokhu sisho njalo nje bafowethu, songena ekhaya ezulwini simangala imisebenzi yakhe, sithi kanti lo ungubani? And impendulo ngeke siyithole kalula, soyazi yona ngoba siyazi ukuthi indodana kaNkulunkulu, kodwa siwubuza lo mbuzo sikwazi lokho. Kanti le ndodana kaNkulunkulu ingubani? Asigoqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyakudumisa. Ngempela siyabuza ukuthi kanti ungubani, Nkosi Jesu? Lokhu yonke into iyakuthobela, yonke into ofisa iyenzeka. Siyabonga kakhulu thina umusa osenzele wona ukuthi sikwazi ukukhonza. Siyakubonga kakhulu maligijima ivangeli lakho ngazo zonke indlela Nkosi ofisa ngalo. Yiba nathi-ke kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele, ukhuluma uzambule ngegama elinamandla le Nkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike baba uNsibande, usekubingelelile. Siyambonga uNkulunkulu. Yazi njalo webafowethu, ningasikhohlwa emkhulekweni. Ngiyanitshela, ningasikhohlwa emkhulekweni. uSathane uyalwa ngazo zonke indlela. Ningasikhohlwa, nisikhumbule emkhulekweni. Ngakhumbula izwi elikhuluma ngakho lokho baseKolose chapter 4. Webafowethu, ngiyanitshela mina, ningasikhohlwa ngoba manike nasikhohlwa nangasikhulekele, kuzoba nenkinga yokuthi nilokhu nihamba nathi kanti thina sisekho la kufanele sibe khona, uSathane sesishayile. So sikhumbuleni emkhulekweni yenu. AbaseKolose chapter 4 verse 2, qiniselani ekukhulekeni, nilinde kukho ninokubonga. Verse number 3, nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi ukuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo. Siyazi ibhalo uMpostoli Paul leyo wayeboshiwe, eboshiwe sejele eyibhala. Nathi siboshiwe, yazi ukuthi siboshiwe ngenxa zikaNkulunkulu. Asikwazi ukwenza esikuthandayo, asikwazi ukushona le nale, kodwa funa silibeke nje walinjani ngoba kunesiqalekiso esimile la entanyeni sithi uqalekisiwe ogodla inkemba yakhe egazini. Angiqhubeke ngiphinde verse 3, nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi ukuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo. Verse number 4, ukuze ngiyibonakalise njengalokhu ngifanele ukukhuluma. Kukhona uyibonakalise kodwa hayi ngale ndlela okufanele ukhulume ngayo. Ngikhulekeleni bafowethu, nomkhulekelo uMama uNsibande.
siyibonakalise lemfihlakalo ngendlela uNkulunkulu afisa sikhulume ngayo. Verse number 5, hambani ngokuhlakanipha kubo abangaphandle nithengisise isikhathi. Kwabangaphandle bafethu asihlakanipheni, siyeke lento ukuthi akekho engimaziyo ukuthi ungumzalwane so ngizoyenza lento. Ibona kanye laba abangaphandle ofuna sihambe kubo ngobuqotho nangobungcwele. Hambani ngokuhlakanipha kubo abangaphandle nithengisise isikhathi. Verse number 6, ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo, kuyoliswe ngusawoti, ukuze nazi enifanele ukubaphendula ngakho bonke abantu. Kakhulu bengikhuluma ukuthi qiniselani ekukhulekeni, nilinde kukho ninokubonga, bese nasikhulekela nathi kuba izwi ligijima, umvuzo wakho mkhulu ezulwini. Hayike angibuyele lapha kuMathewu chapter 5 verse 9. Uthi babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Siphethe lelo zwi-ke njengesisekelo. Bengidlula nje lapha kwabaseKolose chapter 4. Siphethe izwi, intshumayelo yasentabeni. Engithi-ke mina izwi lasentabeni ulenza, angisasho entabeni ibandla, entabeni emnqumo lapha ekhuluma khona uJesu. Uma ulenza leli zwi, hayi mina ngazi ngiyangizwa, lenzisise. Chapter 5, chapter 6, chapter 7 kaMathewu yongena ugijima ezulwini. Ake siye lapha-ke kuHezekheli, lithi izwi lenkosi. Hezekiel chapter 22 verse 30, ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe kuba ngingalichithi, kepha angimtholanga. Ngafuna umuntu emesikhaleni kodwa ngimtholanga. Ngize nombuzo-ke namhlanje, ngithi kungani uNkulunkulu efuna ume esikhaleni? Kungani uNkulunkulu efuna ume esikhaleni na? Impendulo ngizokunika futhi khona manje, kungenxa yesikhathi. Isikhathi esikusona esidinga ukuthi umuntu ame esikhaleni. Isikhathi esikusona bafowethu sidinga ukuthi umuntu nomuntu ame esikhaleni. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siqhubeka nayo-ke indaba yokuthi kungani afuna ukuthi sime esikhaleni. Ekugcineni kwale mihla, ukusuka ekuzalweni kwenkosi uJesu kuze kube manje, kusekugcineni kwale mihla. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti nangamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithi ngendodana ayimise ibe indlalifa yakho konke. Wadala ngayo futhi izwe, yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo okwabe simfuzile yini noma ufuna simfuze bafowethu. Kuyashiwo yini ngamfuza mina yena uqobo na? Kuyashiwo yini kuwe ukuthi umfuzile yena uqobo na? Ifuze yena uqobo lendodana, iphasa konke ngezwi lamandla ayo, upholding everything through his word. Isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Seyabankulu kunezingelosi, njengokuba igama eliyifa layo likhulu kunelazo. uNkulunkulu endulo kokhokho nabaprofeti ukhulumile. Ekugcineni kwale mihla ukhulume ngendodana yakhe. Siphile esikhathini sokugcina. Babengafisa bajabula abaprofeti ukumbona inkosi uJesu, kodwa bayibonanga la emhlabeni, bayibone sebengena ekhaya ezulwini. Bayibone sebengena ekhaya, babefisa ukuyibona la. Thina-ke sinenhlanhla ngoba siyibonile la. Uthi uJesu abangibonile babona imisebenzi yami. Masimbone kahle siyibonile imisebenzi yakhe. So-ke uNkulunkulu wethu ukhulumile ngendodana yakhe ngale mihla, ethi masiphenduke ngoba umbuso wezulu usondele, ethi masilahleni izono,
ziningi izona. Banye bakhalelwa izingane ngoba bakhipha ingane bazibulala. Ziyakhala ingane esihogweni. Ziyakhala ingane zifuna umzali wazo noma abazali bazo. uNkulunkulu akasize simkhonze ngeqiniso, sihlale kuye noma isimo singavuki, kodwa siqinisele ngoba uyena onguNkulunkulu ophilayo. Uyena onguNkulunkulu ozosophula. Uyena ongukumenyezela kwenkazimulo kayise. Uyena ofuze uyise uqobo lwakhe. Umfuzile uNkulunkulu. So masilandela yena silandela uNkulunkulu ngqo. Masilandela yena sizojika nathi sifane naye. Sinikeziwe isimo sendodana. So-ke ukuze ube nesimo sendodana zihlambulule, geza, susizono uhlukane nazo ukuze ube nesimo sendodana. Kuthiwa iphasa konke, upholding everything through his word. Indodana kaNkulunkulu iphasa konke ngezwi layo. Lithi izwi lenkosi yenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngakwesokunene somkhulu ezulwini. Yahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Uzohlala yini wena ngakwesokunene sikaNkulunkulu? Ngizohlala yini mina ngakwesokunene sikaNkulunkulu? Kufanele bafowethu sihlale ngokuthi siqala la emhlabeni ukuhlala. Abasekolose 3 verse 3 ngiyalithanda leli verse. Ilona elisikhombisa ngokuhlala. Lithini Kolose 3 verse 3? Lithi uma nafa noKristu, ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Uma nje nafa noKristu, Kolose 3 verse 3. Lithi ngokuba nafa, ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Ukuphila kwakho makufihlwe. Thola umzalwane ethuka inhlamba, ukuphila kufihliwe. Thola umzalwane uyahleba, ukuphila kufihliwe. Thola umzalwane uphikisa umdali wakhe, uxhuma inwele, ufaka ama-extensions, ugqoka izigqoko zama-extensions. Inkinga yakhe ukuthi akafihliwe. Hayi, akafihliwe. Thola umzalwane uyathukuthela nolaka, uyathetha, ushaya ingane, akusho ushaya ingane ku-wrong, kodwa uyishaya nangempama ayikhahlele. Ngoba akafihliwe. Asifihlweni bafowethu. Masifihlweni ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Stefane efihliwe. Wathi mabemhlukumeza uJesu wasukuma ngoba akafuni ukuthi abantu bakhe abafihliwe babe exposed anyhow. Musukuze expose akhe ngoba uzodineka iyekile ukukulanda. Uzokuyeka. Ngakho-ke zifihle. Vunyela ukufihlwa ukuze ubuhlungu ungabuzwa. Izinto ezenze emhlabeni zingafiki kuwe. Fihlwa. Yabona-ke mose ufihliwe kokwenzeka into eyisimanga. Yazi mose ufihliwe. Hayi bafowethu. Mina yabo leli verse 3 no 4 hamba uzulale, hamba uyolala. Yabona mose ufihliwe. Uthi verse 4 kaKolose 3, nxa ebonakaliswa uKristu. Uyobonakaliswa nini? Mayiselanda ibandla. Ngihlekana ukuthi sebeshilo ukuthi uzolanda nini. Hayi kodwa abantu bakithi. Fundani izwi, fundani iBhayibheli, sibambizwe, sibambe ukusho kwakhe. Uthi akazi yenza ulanda nini. Angazi ukuthi bakhonza muphi lo asebethe uzobalanda ngani. Hayi, so khona amahlazi siwabona umhla 25. Hayi mina ngazi. Yabona umhla 25 uNkulunkulu nosidinile. Khona amahlazi siwabona. Kuzovela abantu ukuthi bakhonza muphi uJesu. Imuphi kahle hle uJesu okhonza usibanibani? Imuphi uJesu okhonza ubaba uNsibande? Yabona ke u25 ideadline. I-deadline 25 September ila kuzovela khona. Kuzovela khona ufakazi bamanga. Kuzovela khona abaprofeti bamanga mhla ka 25.
sekubonakele ukuthi kwenzakalani. Hayi angidlule. Hayi ngiyadlula nje awungadluli ngendlu yakhiwa nawe beka shayela izipikile ezibili ezintathu bese uyadlula. Iyakhiwa lendlu. So uma usuthule ngathi awukho. Hayi nami ngenze njalo ukuthi kuyakhiwa la hayi uthi ngishayela izipikile ezibili ezintathu. Ezimele lokhu mina engikumele. Kunjalo. Uthi-ke uverse 4 nxa ebonakalisa uKristu ongukuphila kwethu. Why bekuphila kwethu? Ngoba kade sifihlwe kuye bekungaphili thina yena obephila kulomzimba. So nxa ebonakalisa uKristu wethu ongukuphila kwethu lithi khona-ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Ithini lento? Ithi njengoba sifihliwe noKristu ekuNkulunkulu, uma uKristu ebonakaliswa, sobonakaliswa naye, sizobuya naye nathi. Manje iyangihle ake sishintshe ngamabomu sithi 23 ukhona. Sithi ukhona u23. Ngezwe nje abaningi bajaha ukuthi bayahlwithwa bona. Cha. Sizobonakaliswa naye, sehle naye, sizolanda ibandla elithina futhi. Hayi mina ngibona ngathi aningizwa. Aningizwa. Nxa umuphila kwethu kufihlwe noKristu, mayibuya uKristu ezolanda ibandla uzobuya nathi, sizobonakaliswa naye, silande thina. Manje why should we worry ukuthi uzobuya nina ezolanda ibandla? Ngoba namhlanje angabuya sibonakaliswe. Noma yinina ngabuya. Abantu abaningi baworried manje. Eniqaphelani ningathathi imali nizimose ngoba nithi nizofana nishiye noma nizohlwithwa nishiye. No. Funda iBhayibheli ulizwe ukuthi lithini. Siyobonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Silande ibandla. Athi umpostoli Paul akusemina ophilayo kodwa uKristu ophila kimi. So sizobe sihamba naye sisuke ekhaya ezulwini ngoba sifihlwe kuye. Sizolanda thina esitashe kuye ngoba kusaphila thina kuphila yena. Hayi mina ngazi noma uyangizwa ukuthi ngithini. And imnandi lento engisho. Uyayiconfirm umoya ongcwele. Imnandi lento engisho. Ngizwe emthanjeni yami ukuthi hayi uthi kumele eqaleni kuverse 1. Ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu. Iqala lapho le ndaba. Uqala uvuswe. Mawuvuswe naye ufuna okwaphezulu. Abangavusiwe naye banaka iminako yezwe abakufuna okwaphezulu. Including uJesu Kristu inkosi abamfuni. Ngoba akusikhona kwala emhlabeni lo okwaphezulu. Manje abantu abanako wasemhlabeni abamfuni uJesu Kristu inkosi. Uyabashisa, bayasha. Ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho uKristu ekhona. Yekani mawuvuswe naye funa okulapha kuyena. Musufuna okungekho kuye. Ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Akahlezi yedwa, uhlezi nathi ngoba thina sinjani sifihlwe kuye. Abesethu verse 2. Nakani okwaphezulu, ninganako okusemhlabeni. Awubayahlupha abantu banaka izinto zomhlaba. Ubani uzothini, ubani kuzoba khohlwa izinto zomhlaba. Yekani ukuthanda imali ngoba iyo lezokwenza ningahlwithwa. Kwathi bephuma oLothi nomkalothi, umkalothi wajika wabheka emuva ngoba kwakukhona ingcebo yakhe kuphi eSodoma waphenduka insika kaSawuti noma isiduli sikaSawuti whatever abakushoyo. Ngakho-ke bafowethu yekani ukuthanda imali ngoba izokwenza ungahlwithwa. Cabanga imoto zakho yishiye emhlabeni. Cabanga isitezi sakho sishiye emhlabeni. Cabanga ubutasa bakho bushiye emhlabeni. Cabanga ama-belongings. Bafowethu uthi uJobe uthi ngimcobelele. Ngafika ngaphuma ngize esizalweni sikamama ngiyakubuyela khona ngize. uJehova uphile
uJehova uthathile. Wena ngicela uzobuyela nani emuva? Yini uzobuyela naye emuva? Akukho, wena wafika ungaphethe lutho. Uzobuyela emva ungaphethe lutho. Hayi siyambonga uNkulunkulu. Yabona leli ivangeli kodwa anginikezele inqokonqoko. Into yozoyilahle. Yabona into yozoyilahle. Yozoyilahle uthi hayi awusalifuni wena. Kodwa libe likufuna lona. Thina ke singeze ukulahla soze songena nalezulwini. Leli ivangeli silibambile. Okay, ngiphinde uverse 2 bese ngiyakhuleka. Nakani okwaphezulu ninganaki okusemhlabeni. Ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakalisa uKristu ngokuphila kwethu, khona ke nani niyobonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Wemadoda ake siguqe sithandaze. Namnandizwe. Hayi. Yamnandi inkonzo. Ngonezona kodwa imnandi ngiyazi ibhlungu. Sikhuleke sivala amehlo. uNkulunkulu wethu osezulwini, Baba wethu osezulwini, Nkosi yethu uJesu Kristu ohlezi ngakwesokunene sikaBaba, Moya ongcwele ophakathi kwethu, siyathoba, siyabonga. Siyabonga Nkosi ukusiqinisa. Siyabonga Nkosi ukusipha amandla. Singashukunyiswa njengolwandle lushukumisanayo. Singashukunyiswa izinto zezwe kodwa masinako okwaphezulu. Okwaphezulu ke Nkosi sikunakisa umoya wakho ingcwele. Okwaphezulu ke Nkosi kuyizwi lakhe silifunda eBhayibhelini. Singanaki izinto ezikhulunywa abantu ngoba sizazi bazithathephi bebe nobani emhlanganweni kwenzakalani. Kodwa okwethu sibamba ukusho kwakho njengoba ushilo John 7:38 wathi okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ilokho esikufunayo, ilokho esikujahile, ukugobhoza kwemfula ukuze baphiliswe abantu abazophuza kithina. Siyabonga Nkosi, siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga. Busisa kube yilona loyo elalele lenkonzo. Ozizwelayo esaba, ozizwelayo ukuthi hayi ayimthinti ngenjabulo, imthinta ngobuhlungu, umsize Nkosi avume izono zakhe, abhukhe, avume izono zakhe, ahlanzwe egazini lewundlu. Siyabonga Nkosi Jesu, udumo lonke lokufanele lungolwakhe izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Eke siyambonga uNkulunkulu Baba uNsibande useyavalelisa. Uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.